Abantu abadala nomuntu ophilayo bafana nezandla. Zona ezikwazi ukuthi zigezane. Uma isandla sokuphonsa singcolile, asikwazi ukuzigeza sona. Kanjalo nesandla semfene. Uma naso singcolile, asikwazi ukuzigeza sona. Kodwa isandla sokuphosa ukuze sikwazi ukuthi sihlanzeke masingcolile sidinga isandla semfene ukuze sizokwazi ukuthi sisilekelele ekutheni isandla lesi sokuphonsa sihlanzeke. Engisho ukuthi ke bafowethu izandla ziyagezana. Njengoba wena umuntu uphila ngokwenyama, ukuze impilo yakhe ikwazi ukuqhubeka iye phambili udinga ithonga eliphila ngokomoya. Ithonga elisemoyeni ukuze nalo lukwazi ukuthi impilo yalo iqhubeke ngale emoyeni kwelamathonga iye phambili. Lidinga umuntu ophila ngokwenyama. Ingakho abantu abangasekho bembethe abantu abaphilayo, abantu abaphilayo bembethe abantu abangasekho. Ingoba bobabili bayadingana. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuphethe nezinto, amafasha abahlosile, bathi uzokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bunga yezinto wewo. Sakhuleka kunina abakhulu, hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje itsizwa simbiza ngonduna kaNdaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isizwe kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Nina bodlungwane kaNdaba, udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume esibekelana. Nina bakanodume ehlezi kamenze ngeyimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kamba kufinyele khona lomfanekiso oqoshiwe. Makuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Umshana wakofuze fulelo mashiya amahla ngathi azoshumayela. Umzukulu kaMdumo igabeni mabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe, uPheshe kaMaguyane, uMaguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonjo. Kanti ke mina insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba untombezi yamncumela insizwa ziyamkhombisa nesincane saphuma ehlathini ekseni ngovu sazivuthulula. Ngoba sigcwele amabethe ikholo elikholwa ngenhliziyo engalibhana kancane esontweni ugqamgqama umsathe enkakane lakha lathi ngahamba litheselo sitha lathi ngahamba. Umjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo mamamatheka kuthi faca kuhlala kuyintokozo ke bafowethu ukuthi sifike la kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV la sifundisana khona izinto ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampisholo. Sike sicangathane nje bafowethu bese siyakhumbuzisana okuwukuthi okhokho bethu yiphi indlela ababekade behamba kuyo ukuze nathi sizokwazi ukuthi sizame ukuthi sihambe kuyona leyo ndlela, ngoba uma sihamba kuyona indlela ababehamba kuyo izinto zethu zokwazi ukuthi zihambe kahle. Namuhla bafowethu ngifisa ukuphinde ngizothinta lapha ekuphahleni. Kukhona umuntu othi mina ngiyaphahla ngenhloso yokuthi ngisuke ngizocela ethongweni, kodwa into engiyicelayo ayenzeki. Ngiyaphahla ngesizathu sokuthi ngiyafisa abantu abadala bangiphendule kokuthile ngisuke ngiphahla phezukwabo, kodwa kwenzeki lutho. Ngiyahamba ngiye emsamo kithi ngolithethe ithongo ngoba kunomehluko ukuthethe ithongo nokuphahla nokuthemeleza. Uma uzoyemsamo uye koshisa impepho ukhuluma nabantu abadala, lokho kubizwa ngokuthi ukuthetha ithongo. Uba yedwa kumuntu othethe ithongo phakathi komuzi, kodwa ngeke ngingene ngigxile lapho ngoba ikhona incwadi esizoyikhipha esihloko sithi indlela yesintu. Zonke lezo zinto sizibhalile sazicacisa nomehluko sawuveza ukuthi ukuphahla kusho ukuthini, ukuthetha ithongo kwenza makunjani njalo njalo. La ngikhona ngisekutheni kunomuntu othola ukuthi uyalithetha ithongo lasekhaya, uyafika ekhaya mhlamba azocela kodwa izinto zingenzeki, aphahle kodwa izinto zingenzeki. Wenza njani uma kuwukuthi ufisa ukuthi uma uphahlile okanye uma uthetha ithongo izinto zakho zikwazi ukuthi zenzeke? Asiqale la. Abantu abadala nomuntu ophilayo bafana nezandla. Zona ezikwazi ukuthi zigezane. Uma isandla sokuphonsa singcolile, asikwazi ukuzigeza sona. Kanjalo nesandla semfene. Uma naso singcolile, asikwazi ukuzigeza sona. Kodwa isandla sokuphosa ukuze sikwazi ukuthi sihlanzeke masingcolile sidinga isandla semfene ukuze sizokwazi ukuthi sisilekelele ekutheni isandla lesi sokuphonsa sihlanzeke. Engisho ukuthi ke bafowethu izandla ziyagezana. Njengoba wena umuntu uphila ngokwenyama, ukuze impilo yakhe ikwazi ukuqhubeka iye phambili udinga ithonga eliphila ngokomoya.
ithonge lisemoyeni ukuze nalo lukwazi ukuthi impilo yalo iqhubeke ngale emoyeni kwelamathonge yephambili lidinga umuntu ophila ngokwenyama. Ingakho abantu abangasekho bembethe abantu abaphilayo, abantu abaphilayo bembethe abantu abangasekho. Ingoba bobabili bayadingana. Nayi into eyenzakalayo. Uthola ukuthi umuntu ophila ngokwenyama ubuka yena izidingo zakhe azidinga enyameni. Akhohle ukuthi lezo zidingo zakhe azidinga enyameni ukwenzeka kwazo uxhomekeke kubantu abadala okwamathongo akubo noma okwamathongo akhe amembethe. Uthola ukuthi lo muntu uzothi uma efika emsamo ezoguqa ezocela uzothi ngicela umsebenzi, ngicela imoto, ngicela imali, ngicela inhlanhla, abale yonke into ayidingayo. Uyabona ukuthi lo muntu ucabanga ukuthi yena uyisandla esikwazi ukuzigeza. Kanti isandla sikwazi ukuzigeza, sigezwa yesinye isandla. Usekhohliwe ukuthi njengoba ephila impilo yakhe idinga umuntu ongasekho ukuze ikwazi ukuya phambili. Umuntu ongasekho udinga umuntu ophilayo ukuze akwazi ukuthi aye phambili. Labantu abakwembethe banezidingo nabo abanazo. Yithi mawufika phakathi komuzi wakini uzozicelela noma la ukhona egumbini lakho uzophahla ngenhloso yokubacela abantu abadala ukuthi bakuvulele lezo zinto ofuna ukuthi bakuvulele zona. Qala uhlale phansi, qala ujule ubuke ukuthi ithonge likwembethe okanye phakathi komuzi wakini yini eyisidingo sabantu abadala abayidingayo ukuze uzothi mawucela ungabeki izidingo zakho phambili kuqala kodwa ukwazi ukuthi ubeke izidingo zabantu abadala phambili ngoba ukwenzeka kwezinto zakho kuncike kakhulu kubona abantu abangasekho. Uma wena uzothi mawufika njalo wena uzophahla uzicelela wena, ngicela inhlanhla, ngicela umsebenzi, ngicela lokho, ngicela imali, ngicela ukuwina ilotho. Ufisa lokho kukuwina bese wenzani? Ukufisa lokho kukuwina ngaphansi kwani? Yini ozoyenzela abantu abadala? Asingabuki ukuthi wena ufuna ukwenzani yakho. Yini ofuna ukuyenza yabantu abadala ukuze bezokwazi nabo ukuthi bakhuthazeke ekutheni leyo nto oyicelayo bakwazi ukuthi bakunikeze yona ngoba nabo uzokwazi ukuthi ubenzele ngoba izandla ziyagezana. Njengoba bona bephila kwelamathongo badinga wena ophila ngokwenyama ukuthi ubathethele amacala athile mhlawumbe bahamba bewenzile. Uma ke wena uzothi mawufika ngaso sonke isikhathi mawuphahla uzicelela wena nje, konke okucelayo uzicelela wena. Akukho othi mawucela bese ukhulume nabantu abadala ukuthi uma ningenzela ukuthi nami ngonenzela ukuthi. Yingakho ke bafowethu nodadewethu kubalekile ukuthi mawuphahla uzocela kukhona into ofisa ukuthi ilunge. Uma ukuthi izidingo zakini awuzazi nezidingo zabantu abadala bakwembethe, yithi mawuphahla ukhulume ukuthi nina bosibanibani, ngikhuluma nani nina eningembethe, ngikhuluma nani eniphethe ukukhanya phezulu kwempilo yami, ngikhuluma nalawo mathongo angigadanga ngisavudle okhalweni lukaMama. Engicelayo ngicela ukukhanya nezinto ezinhle. Ngiyacela ukuthi ningikhanyisele, ningiphe umsebenzi, ningivulele izinhlanhla ukuze uma seningivulele izinhlanhla ngizokwazi ukuthi zonke izinto eziyizidingo kini enongivezela zona ngokwazi ukuthi nginifezele zona ngoba inkathi esesiphila kuyo idinga inkece ukuze sikwazi ukuthi silungise izinto. Uyabona kule nkulumo ukuthi awugcinanga ngezidingo zakho kodwa ukubeke kwa unogwaja omhlophe ugijima ehlungwini ukuthi uma sebekukhanyiselile izinto zakho uyofisa futhi ukuthi bakuvezele ukuthi bona badingani ukuze uzokwazi ukuthi ubenzele lezo zinto. Angingageqa amagula ngoba ngemungu. Uma ukuthi uyafisa ukuthi wazi kabanzi ngezinye zezinto ekubalekile ukuthi mawukhuluma nabantu abadala uzithinte ungakhathazeki. Incwadi yethu Indlela Yesintu izophuma mhla ziyi-15 kwinyanga kaZibandlela kuwona lo nyaka. Ngiyacela ke bafowethu nodadewethu ukuthi siqhubeke subscribe kwi-channel enkulu Impunga Yesintu TV. Siqhubeke futhi sizithenge incwadi zethu esizilobayo. Ikhona incwadi esihloko sithi Sithini Isintu, amava ahlabahlosile uyokhuluza ukhokhoba. Zonke ke le ncwadi bafowethu zifundisa ngesintu, zithinta kakhulu ezinye zenkulumo uthola ukuthi sike sifike la kwi-channel enkulu sizozithinta. Ziyatholakala ke ezitolo zakwa Adams and Greeks. Uma useMaritzburg uyazithola lapha ku Church Street. Uma useThekwini uyazithola lapha
kuWeststreet. Uyakwazi futhi ukuthi uzi-order online, uyakwazi futhi ukuthi ushayele nathi kuzona inombolo lezi ozibona ziloko ezivela la escreen sakho, senze izinhlelo sikwazi ukuthi sizithumele kuwena zifike qathatha. Uma futhi kuukuthi uyafisa ukuzohlala phansi nempunga yesintu, ikuchushise ezintweni ezithinta isintu nomsamo, woze Mphelandaba wayimpunga yesintu. La sikhona sisenkabeni yeTheku kuWeststreet, kwibhilidi lapha ekuthiwa ise-West Walk. Mawungena khona ugibela inqola lezi ezenyukayo, wehlike nombolo 4 bese ufuna igumbi elu-420. Yilapho ke la khona impunga yesintu esigodlweni esikhulu somashiya mahle ofuze fulele eMphelandaba. Ngiyacela ke bafowethu siqhubeke njalo subscribe ku channel enkulu Impunga Yesintu TV, bese siyithatha imfanekiso eqoshiwe siyidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona izoba usizo olukhulu, bese sithi nje impunga. Hey, Tongo Nami.